discourageayo uma ukhuluma ukuthi ngizoba nencwadi ngizoqala into ethile noma ngisebenze bethi hayi kumele kuyixaka wena la ayikho umuzi uyixaka nje awuyike phansi zama ukuyenza namhlanje sobheka ukuthi abantu abaningi mawakha ibhilidi liqala phansi kwi-foundation kodwa khona abantu afuna uqala phezulu eye phansi lelo bhilidi ngempela lizowa angazi abantu bangamavila yini noma abantu babalisa kakhulu yini noma abantu bakhuluma kakhulu bese bengenzi uyakwazi ukuqala ngento encane umuntu asibukele phansi aseye isimo akusona kana kazi somsiza ngelindanga ungaba i-security guard bese ufunde ebusuku bese uba uthisha bese akhumbula ukuthi ngangaba i-security mase ngivula imehle ndoda security ngoba ngine-experience engayitholayo mfundisi besimo la abantu bevilapha khona abantu befuna ama shortcuts abantu befuna uyibona sebephezulu kodwa bengadlulanga emlilweni bengadlulanga kuma storms bengandizanga kusivunguvungu sithini kubona mfundisi mhlawumbe sibheke into eyintathu sibe ukuthi aweke ukuthi kunomuntu one diploma uhlele ekhaya khona one degree uhlele ekhaya khona ne talent lokusakaza sibe ukudlula wena sure uhlele ekhaya sure khona ungamotivator kuvuka umuntu ogulayo kodwa uhlele ekhaya akenzi lutho akuphindele baba kunabantu abanama diploma degree masters honors kunabantu abaneziphiwo kodwa bahlele ekhaya ba rodwe into eyi1 emhlabeni ukuthi isiphiwo netalenta nento nayo iyaphendlelwa indlela iyacentelwa sure bahlulo ukuthi abayiphendleli usukwalingana nayo kanti ukuze into yakho ikudlise kahle iba ngaphansi kwayo angiphinde baba so noma une degree ungangena ka Toyota uyokoroba uphendlela isitifiketi sakho yeah sure abazi korobi graduate isitifiketi before usilengise entanyeni ufuna ukusifaka ephaketheleni ngemuva ungabo silengise entanyeni kanti asikakwenzeli lutho ne-title ne-talent negama mawufuna usizwe emhlabeni Sibiya make sure awukho mude wakwabona mawuzosiza umuntu ungazozomqalaphi uzophatheka kabi masithi akenza ukuthi uphakeme ngenalutho into yokuqala ifuneka Sibiya ikhulunywe eNingizimu Afrika musukuphakama kanti awunalutho angiphinde baba kwazi ukuhlukanisa phakathi kwephupho nento ekhona ingane esesiswini nengane oyincela isebeleni kunabantu abathi benamaphupho amakhulu bese beba namahloko alinto ezincane kanti izinto ezincane zakhiwa into ezinkulu ozenza la ukhona kuze ube la ufuna ukuya khona sure angiphinde baba izinto ezinkulu zakhiwa izinto ezincane isilungu naso sidadlana take care of small things big things will take care of themselves naki into ezincane naki into ezincane ezinkulu ziyozibonela zizalwa ilezi take care of sense rands will take care of themselves kuloku jaha amarandi kanti udelela amasenti ngoba phela irandi lakhiwa amasenti akethi yes irandi ishumi lakhiwa amasenti usheleni wakhiwa amasenti awu10 irandi lakhiwa usheleni wadelela amarandi nosheleni kulithiwa ishumi o100 bakhiwe amarandi akhiwe osheleni akhiwa amasenti na wonke umuntu emhlabeni naka lezi zinto ezincane Sibiya naka le zinto ezincane nothing italenta lakho lidinga wena isiphiwo sakho sidinga uyiwashe itekisi une license awayithola the yeyiba lalela iwashi itekisi une license angisakhulumi ngelicense yalabo abanye abase rank uno code 14 obadlula bonke but igezi itekisi kumnandi ukuba islima manje ube sihlakaniphi kusasa kunokuba uclever manje athi uzoba islima kusasa kukwena uqala ngani ayinto ukhala manje uhleke kusasa uba islima manje ube uclever kusasa kunokuba uclever manje uhleke manje athi uzokhala kusasa ube uclever manje uzoba islima kusasa now this is a recipe for success Sibiya into eyinkulu ithako uyangifithi ithako lezi ezodala wonke umuntu aphumelele lalela Sibiya ingane manje siyofunda ematertiary universities yonke indawo sizohlala nezitifiketi ekhaya isitifiketi osiphethe singakwenza ube nepride mina ngisoze ngasebenza spare ka-years no sometimes kufune kusinokhela isitifiketi sakho uthi noma bangangicleanisa ama toilet once ngangena abangazi ngoku sure Sibiya phela wena uke wasekaza mahala
Ngovolunteer yes. Lale wavolunteer wasakaza mahala. Mina ngihlangane nawe emncwabeni. Bengicasulile. Mina angidlela imoto ngihlangana nawe. Flat lingakhokheki kupeda. Awu mfethu ufonelwa izulu umzansi lalela lalela. Uthi hawu mfethu sicela uzoshumayela la sishonelwe. Ngathi yes ngayithola imali yerent. Base bengicasula ke kodwa imali yokukhokhela yikho. Ish. Yabo yangicasula lo. Ngaze ngaze ngancengwa. Uku-0 hour. Hayi no 0. Ungcono u0. Angazi yini le ngaya. Yabo. Minus. Hey khumbula isiyuthi. Engakigqokile. Sure. Yabo. Ngadikhethini yeah. Semsakazo. Uyazwa now ngale nkathi ngiexcela ngingengikhokhelwe. Ungizwa kahle ngiexcela ngengikho. Do you know ukuthi kunomuntu one masters manje uhold iposition uthi ngafundiswa ubasi wami eJalton. Angikuphindele uthi ngafundiswa ubasi eJalton. Khona uthi ngafundiswa ubasi ngiwasha izitsha. Musukuba ni Sibiya italenta lakho liyaphendlelwa. Liyacentelwa. Phila impilo engaphansi kwequalification yakho. Engaphansi kwedegree yakho, phila impilo engaphansi kwetalenta la Sibiya musukufuna ukuba umama kanti urobhe kube nintombazane. Udelela ubuntombazane ngoba uthi mina one day ngiyofaka iringi. Akusizi siluleko omama kanti seqama ntombazane. You take care of the girls. The mamas will take care of themselves kuzosenzekela automatically. Sure. Now excela umfana la umfana ungabudeleli kuba umfana one day uzoba indoda enamandla. Why you security guard excela lapho one day umhlaba uround uzoba uphethe ikhampani yama security eyokubuza wakwaba yini lona. Uyazazi izinto zala bonke abantu Sibiya asingaphaka mina ngikutshela ukuthi une qualifications Sibiya engakazi bo. Do you know ukuthi uma bamhlophe bethi Rome iRoma ayikhwanga ngosuku olulodwa asiyeke iRoma imabhida ayakhiwanga nge1 day. Singadakwa amaphupho size sibe imphuphe. I know Ube nephupho elikhulu bese usaba uqala. Qala la ukhona kuzube la ufuna ukuya khona. Sebenza amasento nawo kuzothola ama1000 ofuna ukuba nawo. Excela la ukhona kuzube la ufuna ukuya khona. Ungabi ni pride ngenxa ukuthi upregnant. Uzizwa mina ngikhumbula mina ngiphuma izolo eMontclair ezihlahleni bengikhuluma kuzona. Ngoba benginalo iphupho. But noma kade ngingaziki la, kodwa bengazi ukuthi kuzobe kune voice ethatha 5 minutes eyodala abantu bangayiresist. Kodwa manje ngiyithola i-radio station. Ngikhuluma emncwabeni, ngikhuluma emabandleni, ngikhuluma all over free of charge. Angibanga nepride ngenxa into engizwa ngaphakathi kimi. Ngizothi sonke sinento esizwa ngaphakathi. Asikwazi ukuhlukanisa phakathi kwento esizwa ngaphakathi nento esesiyitholile. Ungaphakami ngomuzo uzwayo mina ngiyini ngoba uzokulimaza ugcina ungaphumelelanga. Iba ngaphansana kwento nayo. ngesizulu nje unganqeni ukuphendlela iphupho lakho, unganqeni ukuphendlela ikusasa lakho. Uku 0 hour, uku